Sayimina umfo kwamagate bafethu. Hey, yabona-ke ilanga seliyaphuma-ke manje. Yabona kumnandi ukushaya i-exercise ilanga lingekho. Yabona nje sekuphuma ilanga. Nokuthi-ke angilincanywa-ke. Abanye bake bathanda ukuhlala kulona, hayi mina ngishayisani nalo. Ngishayisani nalo. Abe ngihlale kona umthunzi. Yabo. Ngoba ngi-right. Akhathazana wona eyi. Akhathazana. Sigadeni bafethu. Sigadeni sinakekeleni. Disability iyaphileka nayo. Noma abantu bangasibuka kanjani basitshele ukuthi si-disable. Sama-cripple siyingqeke. Yes, amagama ethu lawo. Ama-nickname. Ama-cripple things. Iy'ngqeke. Ama-nickname ethu lawo. Ungasabi. Uma usasaba-ke wena-ke usasaba sasemumva. Nickname yakho leyo. Umuntu uma ethi isingqeke nje. Igama lakho lokudlala lelo. Yabo, mhlawumbe uma engakwazi. Uthe ibuka lesi singqeke sakaMasango. Siyitshethe sisile. Andivese ngisile. Yabo. So ya injalo lento. Ngomela amanzi ke manje. And ngisazothi ukuma futhi kancane yabo manje. Mhlawumbe sekuyoshaya obani u-20 past 7. Yabo, imoto seyiphuma hambisa iy'ngane esikoleni. Yabo. Mina ngizoyeka ngo-8. Mhlawumbe ngime ngo-6 kusemnyama. La kusabanda khona ngempela. Shaya shaya igazi. Lithi igazi. Ya. Yabo. Ya injalo bafethu. Singayisabi inamandla nje kuphela.